Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi siphinde sihlangane. Ngiyabona kangazi mangwane noma warecruit abantu bakubo ngoba semzini. Ngathi la ekhaya kugcwele umangwane. Hayi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu noma kuthiwa kugcwele obaningi akusho lutho lokho. Sikhona nathi singebona abakwangwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi awenzayo. Nangezinto zonke asifundisa zona nasixwayisa ngazo. Sibonile ke ivideo kwababonile khona ku YouTube. Lo mama umhlophe okhuluma ngokuthi sekusayiniwe ukuthi kuzokwenziwa uhlelo lokuthi ufakwe ama-chip kumuntu kube i-digital ID and le signature yenziwe ngohlelo oluyi-secret ngoba akakambulwa umpheko uKristu. Yikho bekufanele kube yi-secret, bekuphoqa ukuthi kube yi-secret. Ngoba asikakafiki leso sikhathi. Kodwa siyeza kungaba next minute, next hour. Ngizokhumbula ngesonto elidlule. Ngasho ukuthi ngangilela, ngazi noma kwakuyiphupho noma ngokombono yini, kodwa ngangisembhedeni. Angasho ukuthi ngangilela, ngangisembhedeni. Kube ngathi inkosi isiyehla. Nakho ke sekuvela lo mbono. Lo mbiko ngalomama. Okuconfirma khona ukuthi ngempela inkosi iyeza. Kulezi insuku inkosi ithe kimi angibheke phezulu. Izinto ezila phansi emhlabeni. Ngabe sayibheka ngakhohlwe yizo manje. Ngibheke okwaphezulu la ngiyakhona. Ngoba singikhumbula manje lokho, ngesikhathi ngitshela lokho ngikukhumbula kodwa kufika manje. Kuthi yabona amehlo akho wabhekisa la. Uzobona izinto zala. Ingqondo yakho ihlale la. Ithi inkosi uJesu singazibekeleli ingcebo esemhlabeni. Ngoba umuntu ingqondo yakhe izoba khona lapho kukhona ingcebo yakhe. Ingcebo ke akusho nje ukuthi ukuba nemali, kodwa ukuba nokuningi lokhu okuyigugu kuwena, okuthokozelayo, nokujabulelayo ukubona. Ingcebo leyo, ucebile ngalokho. Manje bekumele sicebe ngezwi likaNkulunkulu, sicebe ngokwazi uNkulunkulu, bese kuzosenza lokho amehlo ethu abheke kuyena. Ngesikhathi sibheka kuyena, elithi izwi lenkosi kuMahubo 34, babheka phezulu. Ubuso babo bakhanya, abusoze bajaba. Yabona umuntu ongabhekile phezulu obheke phansi, izinto zaphansi ziyajabulisa. Bakhona abanye ebebeqomene, bethandana, bathenjiswa imishado. Namhlanje abashadile ngoba obheke phansi uyajabuliswa. Kodwa ngoba ubheke phezulu, yabona umshado mongathenjiswa ulo lapha phezulu. Hayi ngeke akujabulise. Babheka phezulu ubuso babo bakhanya abusoze bajabuliswa nakanye. Manje ke uma ubheke phezulu kwenza ukuthi ufinyelele la uyakhona. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi kuLoti akathatha umndeni wakhe okuwukuthi umkakhe namadodakazi akhe, ngenxa ukuthi amadodakazi akhe
ayesethembise umshado namadoda kwathiwa nawo ke lawo madoda abakhwenyana babalwa emndenini kaLoti. Kwathiwa nabo mabatshelwe ukuthi mababalekele entabeni phezulu. Labafana laba abakhwenyana abangayishaya ndiva leyo nto ngoba engqondweni zabo noma umcebo wabo kwakuyizinto zaseSodoma neGomora. Ngiyacabanga ukuthi bebethi hey ngizoyishiya nobani lento, leli bhizinisi lami ngizolishiya nobani, lento izingane zami noma umama wami ngizomshiya nobani. Ukuthi nokuthi babalisa babonda ayikho lento. Uma ukuthi labafazi bethu sithi siyabagana bayashiya abamane bahambe kunoma sihambe into esingayazi ngoba siyazi lento esiyihambayo. Yikho inkosi yabuza ukuthi ninake nithi ngubani ngoba kumele uyazi into oyihambayo. Uma ungayazi into oyihambayo uzophelela lapha phansi. Baphelela lapha phansi ngoba bebengayazi into ababezoyihamba. Lamadodakazi mhlawumbe engakabashumayeza bachazele ngoNkulunkulu thubani. Ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu nguNkulunkulu onolaka. Zombili lezi zinto ziyatholakala kuNkulunkulu. Lapha kuMalaki ngithi Isahluko 4 verse 1 no 2 uyayithola indaba lapho ukuthi kunosuku oluzoqeda amabili. Abanye batshakule njengamathole. Laba benzelwe umusa emhlabeni bawubamba lo musa. Bahamba ngokomusa. Bazotshekula njengamathole. Labo abenzelwe umusa abangawubamba lo musa basenkingeni ngoba bazosha njengamabibi. Ithi inkosi uJesu lapha kuJohn 15 igatsha elingatheli izithelo liyanqunywa lilahlwe liphonswe emlilweni. And asikwazi ukuthela izithelo ngaphandle kaMoya oNgcwele. Ngoba lapha kwabaseGalatia 5 sithola izithelo zenyama, sithole izithelo zikamoya. Asikwazi ke ukuthela izithelo ngokwethu ngaphandle ukuthi sinamathele egatsheni noma esiqwini lesi siqu esingumvini oyinkosi uJesu. Uma sisuka kuyona sisenkingeni ngisho noma singalazi izwi lakhe kodwa uma singekho enkosini uJesu ngeke siufumane umusa ukungena ezulwini. Njengalezi intombi ezu5 ezazizwa. Lezi intombi zazinazi ibane elithi iBhayibheli lapha kumaHubo 119 verse 105. Izwi likaNkulunkulu liyisibane enyaweni zami. Kusho ukuthi lamantombazane ayenalo izwi likaNkulunkulu kodwa inkinga ayengenawo amafutha, ayengenawo uMoya oNgcwele. Okuwukuthi ayengenayo inkosi uJesu, ayengekho enkosini uJesu, abamba nje izwi kuphela. Ngaleyo ndlela wafika umkhwenyana kwasho ukuthi basenkingeni basahambile basawufuna lamafutha. Ngoba kulikhulu kwathola lamafutha mase kulahlekele. Mase kuphelele lamafutha kulikhulu ukwathola. Sengathi singamfunisisa uNkulunkulu sibheke phezulu. Ubuso bethu abusoze bajaba masibheka phezulu. Yilo mbiko uNkulunkulu angitshele wona, etshela mina. Kodwa ke ngithi ngintshele nani ngoba uthi useyabuya. Uyabuya. Kodwa ke nokho sila emkhulekweni esiufundiswa inkosi uJesu. Siqhubeka nawo. Lapha kuMateyu Isahluko 6 verse 9. Kuthiwa ngakho ke anokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Cela sibhale amehlo. Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike phakathi kwethu. Intando yakho mayenziwe yithi sisemhlabeni. Noma Nkosi abantu besho ukuthi kungenzeka umuntu apheleliswa asindiswe semhlabeni. Kodwa Nkosi Jesu ngobushibe ezwini lakho kuMateyu 5 verse 48 wathi kanjalo masiphelele ngoba uNkulunkulu osezulwini uphelele. uNkulunkulu othongcwele siyazi ukuthi okungenzeki kumuntu
kuyenzeka kuwe Nkosi ungasenza sibe ngcwele Nkosi thina sibizwa ngegama lakho sithi masihambe emhlabeni abantu balingcwelise igama lakho sikhuleka khona lokho Nkosi osifunde kusakhona ukuthi sikhuleke kanjalo ukuthi Nkosi nakule ndawo nakulesi sikhathi nakuyena wonke umuntu Nkosi ozolizwa izwi lakho namhlanje malingcweliswe igama lakho ngempilo yakhe makaphenduke Nkosi ahambe ngokungcwele ukuze ukuthi lapho ebizwa ngegama lakho igama lakho lingcweliswe uJesu Kristu uyinkosi amen. Sesikhulumileke kaningana ngokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu and umuntu ongalingcwelisi igama lakhe uNkulunkulu lokho kumenza uNkulunkulu ukuthi lo muntu amthuthelele. Sikubonile lokho kuMose. uMose engabantu abehlukile kunabantu esike sezwa ngabo abaphila emhlabeni. iTestament elidala singathi it's almost all about Moses. Bahamba bethu umthetho kaMose baze bangena esivumelwaneni esisha besathi umthetho kaMose. Kodwa ngoba uMose wayekhethwa uNkulunkulu waphinde wakhombisa ushilo ezwini lakhe. Wathi ningathi ngize ukuchitha imithetho nabaprofeti. Wathi angizile ukuzochitha imithetho nabaprofeti kodwa ngizogcwalisa. Wathi ngoba akudlula nelodwa lamazwi asemthethweni kaNkulunkulu. Abantu ke babe sebesitshela ukuthi asihambe ngomthetho, sihamba ngomusa. Kodwa amazwi aphuma emlonyeni kaJehova, amazwi aphuma emlonyeni eNkosi uJesu ithi akuzudlula nesicashana esisodwa noma nezwi elilodwa lomthetho ekungamele sihambe ngawo. Athi uPauli uNkulunkulu noma umusa noma iNkosi uJesu ingikhululile emthethweni wesono nokufa. Ngumthetho wesono nokufa singahambi ngawo. Kodwa umuntu uphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Manje lamazwi ayiphuma noma esiwathola eTestament elidala aphuma kubani kanti? Akaphuma emlonyeni kaJehova. Angeke siphile ngawo. Sizokhetha sithi hayi lokhu hayike ngoba kuyiTestament elidala asiphili ngalokhu sesiphila ngalokhu. No. Umuntu uphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Ngakho simelwe ukwenza izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo. Ngazi ukuthi ngifika kanjani lapho. Kodwa ke la sizwa khona ukuthi iNkosi uJesu ithi ke asikhuleke sithi malingcweliswe igama lakho. Sigcizeleleke ngeviki edlule ukuthi la akushiwo ukuthi uNkulunkulu makangcweliswe ngoba uNkulunkulu ungcwele. Asikwazi ukumngcwelisa uNkulunkulu. Kodwa kumelwe sikhulekele ukuthi igama lakhe lingcweliswe ngoba igama lakhe yilo esibizwa ngalo thina abantwana bakhe. Abantu balomhlaba basazi ngegama likaNkulunkulu. Ethi iNkosi uJesu kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Badumise ababona imisebenzi yenu emihle. Benze njani emva kwalokho? Badumise uBaba osezulwini. Bamdumise bengamboni. Bebone nje imisebenzi yethu emihle. Nale misebenzi yethu emihle izobe ngenziwa yithi. Izobe isenziwa yilokho okithi. Manje kuthiwa masikhulekeleke lokho. Sikhulumileke ngendaba yegama leNkosi uJesu yeviki edlule. Namhlanje noma igama likaNkulunkulu ukuthi nguJehova yilelo gama ayakubizwa ngalo nayakwaziwa ngalo izizukulwane ngezizukulwane. Sazi futhi sathola ukuthi kanti uAbrahama noIsaka noJakobe bebengamazi ngalelo gama. Uqale ukwaziwa ngalelo gama uma esozokhipha abantu bakhe eGibhithe ezweni lokuqila. Ngoba nathi sikhishwe ezweni lobugqila besono. Yikho nathi kumele simazi ngalelo gama sifunde ukukhulekela ukuthi malingcweliswe igama lakhe.
ngoba iGibhithe laze lazi laqonda ukuthi laba bantu bangabantwana bakaNkulunkulu, bona bebesazi ukuthi kuwamaHebheru la, kuwabantu abaqhamuke eKhenani kodwa bangamaHebheru, kodwa mase bephuma eGibhithe baphuma besaziwa ukuthi laba ngabantwana bakaNkulunkulu, laba bakhishwa uNkulunkulu la. uNkulunkulu wenza ngabomu ukuthi inhliziyo kaFaro ayiqinise ukuze abantu baseGibhithe bazi ukuthi nabezizwe zonke emhlabeni bazi ukuthi laba bantu abazikhipha ngabona lapha kodwa bakhishwe nguNkulunkulu, nabo bazi ukuthi abazikhipha ngabona kodwa bakhishwe nguNkulunkulu. uNkulunkulu unguNkulunkulu onomusa, wabenzela umusa ukuthi mabephuma eGibhithe bawudlula olwandle olubomvu. Uyazi kungane badlulisa olwandle olubomvu? Wenzela ukuthi kungabe sabalula ukubuyela emuva, ngoba lavule kulwandle bahamba emhlabathini omileyo sabhubhisitha. Mabephumela ngale lavale kulwandle lwafana njengaqala. Kwenza lokhu ukuthi kube likhulu ukubuyela emuva ezonweni, kube likhulu ukubuyela eGibhithe. Umuntu ofuna ukubuyela eGibhithe bezothathela indlela ende ezombuyisela eGibhithe, ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Yikho uNkulunkulu esivezela indlela yokuvuma izono, ukuze uthi usosivumile isono ucabanga ukuthi ngimqansa le ndlela yokuthi ngiphinde ngibuyele eGibhithe sengisivumile isono. uNkulunkulu waphinde wabenzela umusa, balihamba ihlane bevivinywa, belwa nezizwe bebhekana nezimpi. Mase kufanele bangene ezweni lesethembiso, sisazofika kuleyo ndawo, kodwa ngicela sengichaza into eyenzeka. Bahlangana nomfula iJordani. Lo mfula ububanzi ngendlela emangalisayo, bebengeke bakwazi ukuwela bona ngezinyawo njengabantu. Bekodinga ukuthi mhlambe bawufuna ezinye indawo abangahamba kuzona, noma ezinamabridge, noma la umfula khona umncane, angazi, kodwa kule ndawo babebekwe kuyona ukuthi iyona ndlela le abazowelela ngayo ezweni langaphesheya, kwakunomfula omkhulu ababengeke bakwazi ukuwela. Ngani na? Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi masebewelele ngale kube nomngcele ozokwenza ukuthi bangabe sabuyela ehlane futhi. Lento ekhulunywa inkosi uJesu mayilandisa indaba yesicebi. Isicebi sithi, baba Abrahama, awuthume nje ucezwana amanzi nje ukuthi ena ugcojozo olimini lwami. Ucela uLazaro ukuthi nje amanzi nje umthume ukuthi eze kumina. Ngoba lesi sicebi sasimbukela phansi uLazaro, ngisho noma sesisesihlogweni sithi makuthunywe uLazaro. Umuntu mayibukela phansi ngisho sesisihlogweni agcine saqhubeka nokubukela phansi omunye umuntu. Uthi uAbrahama olapho akakwazi ukuza ngala, nongala ezulwini noma eparadise akakwazi ukuya lapho, kunomngcele ohlukanisile. Uyabona uNkulunkulu ukuthi usifundisa kanjani indaba zakhe ukuthi mase sihlukene neGibhithe usidalela umngcele osihlukanisayo nabezizwe, ukuthi singabe sisahlangana nabezizwe, kungabe kusabikho ukuthintana nabangcolileyo, kungabe kusabikho ukuthintana nababi. Noma sesingena ngale sesidlulile ekulingweni, ngoba masidlula sisuka ezonweni siyongena ekulingweni ehlane. Njengoba ungumntwana kaNkulunkulu ungakafiki ezulwini usesehlane, kodwa usazoba khona lo mngcele ozowela. Mangabe uwela usuyangena ke ezweni lesethembiso. Siyeza ukuthi inkosi uJesu izokwehla ngokukhala kwecilongo. Kwenzekalani mabengena eKhenani? Lakhala icilongo zabhidlika indonga zeJerikho, bangena eKhenani, bangena ezweni lesethembiso. Nathi kuzokhala icilongo mase siyongena ezweni lesethembiso sethu. Uyayibona iBhayibheli ukuthi lihle kangakanani? Uyayibona ukuthi lisicacisela kahle indlela ezulwini. Yikho uDavid ethi izwi likaNkulunkulu liwukhanya endleleni yami. Ngoba ngezwi likaNkulunkulu bephuma eGibhithe, ebumnyameni ebusuku kwakuyinsika yomlilo.
izwi likaNkulunkulu lelo ukuthi noma sihambe ezweni lobumnyama kodwa izwi likaNkulunkulu liyasikhanyisela sikwazi ukuyibona indlela ezulwini abanye abantu abasebemnyameni abangeke bayibone. Sizoyibona le ndlela sizohamba ngayo ngoba singcwele, ngoba khona imendo nendlela eyakuthiwa ngabangcwele, ongcwelileyo ngeke ahambe ngayo. Ngoba uzoduka mayingcolile, uzoduka ngisho esenalo izwi, aduke. Yikho beshumayela kanjena nje, beduka nezwi likaNkulunkulu, beduka neBhayibheli, ngoba iBhayibheli lilodwa engekho umoya ongcwele ngeke likusize, ngoba umsebenzi kamoya ongcwele usifundisa konke, asikhumbuze konke okukhulunywe inkosi uJesu. Manje umuntu ongenina moya ongcwele usenkingeni, izwi lilodwa ngeke limsize. Yikho inkosi uJesu ithi ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngamanzi nangomoya angeke ubone umbuso wezulu. Hayi mangabe uzalwe ngamanzi kuphela usesenkingeni mangabe umoya ungakazalwa ngayo. Uma uzalwe ngomoya uhamba ngomoya, uhambe ngenyama. Awuthi usuzelwe ngomoya uphinde uhambe ngenyama, kwenzeki? Uma usahamba ngenyama kusho ukuthi akakazalwa ngomoya. Usadinga ukuthi ufunisise umoya kaNkulunkulu uze uzalwe ngawo, uhlale eJerusalema, uhlalele umoya ongcwele azafike kuwena, uzalwe ngawo, ungabusazalwa ngokwenyama, ngoba usazalwa kulomhlaba wazalwa ngokwenyama, intando yendoda, intando kamama wakho nobaba wakho, intando kababa wami nomama wami. Kodwa manje sekufika ubaba osezulwini osefuna ukuthi asizale ngomoya. Yilokho-ke ileyo ndlela-ke sesidinga ukuthi sihambe ngayo manje-ke iphuzu lokuqala namhlanje sizoqala ngalo ukuthi ngabazalwane kuphela ababizwa ubungcwele kubo. Asikakaze simuzwe uNkulunkulu ebizwa ubungcwele kumuntu ongakholwa. Asikakaze simuzwe uNkulunkulu ethi abantu bezwe mababengcwele, kodwa uthi abantu bakhe ekumele babengcwele ngoba yena ungcwele. Ngani na? Ngoba bazelwe nguye, bangabakhe. Kufanele bafane nembewu yakhe, kubonakala ukuthi imbewu yakhe le. Mawulahla ukhozo lombila phansi enhlabathini umboze, kusho ukuthi uyangcwaba lolu khozo lombila. Mangabe ungcwaba lembewu iyavuka, kuvuka kungumbila, kungewona amabele, kungewona ubhontshisi, kungekhona noma yikuphi okunye ungacabanga, kuvuka kuumbila ngoba wena utshala umbila. Inkosi uJesu itshale umoya wayo oyingcwele, ivuka kanjani kwenyama? Kwenzeka kanjani ibonakala sekuvuka inyama kumntwana kaNkulunkulu kanti kutshalwe umoya kuyena? Leviticus 20:7. Ngakho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Isizathu sokuthi abantu bakaNkulunkulu mabazingcwelise babe ngcwele ingoba yena unguJehova uNkulunkulu wabani? Hayi wezizwe, owabo. Uma ufuna lo uNkulunkulu kube nguNkulunkulu wakho, nami uma ngifuna lokho, iyodwa into ekumele ngiyenze ukuzingcwelisa. Manje ke sizingcwelisa kanjani? Wenza kanjani ukuthi uzingcwelise na? Ngokusizwa inkosi sizoyithola leyo ndaba ukuthi umuntu uzingcwelisa kanjani. Ake sibheke uLeviticus 20 uverse 1 no 2. La ukhuluma uNkulunkulu uthi kuMose, verse 2, futhi uyakusho kubantwana bakwaIsrayeli uthi, yilowo nalowo kubantwana bakwaIsrayeli noma owabafokazi abagogobeleyo kwaIsrayeli, doesn't matter ukuthi uzalwe ngokwaIsrayeli, kodwa as long as uhlele endlini kaNkulunkulu, ebandleni likaNkulunkulu, uthi ke onikela ngenzalo yakhe kuMoloki, wobulawa nokubulawa, abantu balelozwe bamkhande ngamatshe. Right, mhlambe sisekuyo le ndaba yembewu. Kuthiwa yilowo nalowo kubantwana bakwaIsrayeli noma wabafokazi abagogobeleyo kwaIsrayeli onikela ngenzalo yakhe kuMoloki, wobulawa nokubulawa.
ngesilungu kuthiwa onikela ngembewu yakhe. Kube ngathi le ndaba ikhuluma namadoda ukuthi umuntu onikela ngembewu yakhe kuMoloki. Sizwile kwezinye indawo ukuthi umuntu bayenza lesi sono akalethi ijuba noma akalethi ukuthi, kodwa la sithola ukuthi lo muntu nje sekunqunywa ujuqu. Kuthiwa wobulawa nokubulawa ngoba unikele imbewu yakhe kuMoloki. Ayike angimazi uMoloki ukuthi ubani. Kodwa okwambuleke kimi. Yabona ma uNkulunkulu edala umuntu lapha kuGenesis 1:27. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu owesifazane nowesilisa noma owesilisa nowesifazane abadala. Verse 28 lithi iBhayibheli wababusisa wathi zalanani nande. Manje udale laba bantu bobabili ubulili obungafani lobo. Wayesesithi zalanani nande. Okukuthi owesilisa nowesifazane abashadile behlanganiswe uNkulunkulu. uNkulunkulu ulindele ukuthi laba bantu abazalane bande. Bese uthola abantu abashadile behlela imindeni. Labo bantu banikela ngenzalo yabo kuMoloki. Uthole abantu besebenzisa ijazi lomkhwenyana noma ke ngolimo olujwayelekile ikhondom, ngoba bebalekela ukuthi kungaveli abantwana. Labo bantu banikela ngenzalo yabo kuMoloki ngoba nalama khondom angazi ukuthi akhiwe obani, bebewakhelani, kodwa inzalo yalo muntu ayi emhlabathini la uzofike kumile khona imbewu. Lembewu umuntu akazifakelanga yona kuyena lembewu ifakwe nguNkulunkulu mhlazane emdala lo muntu. Uma bekuyimbewu yakhe ayixosha yena ngokwakhe wayithatha yabizwa ngokuthi iqhamuke kuyena idalwe uyena, ayike okunye lokho. Kodwa le angazenzelanga yona umuntu ingekaNkulunkulu asikwazi asivunyelwe ukunikela ngaleyo mbewu noma ngaleyo nzalo. Abanye ke banamaqanda akabanambewu, bayawabulala lamaqanda ngokuthi bahlela imndeni bathole amaphilisi azobulala lamaqanda noma azobulala imbewu mangabe ifike emaqandeni. Lokho ke uNkulunkulu akakufuni, akulingcwelisi igama lakhe, ngoba lo muntu ubulala imbewu uyinikela kuMoloki. Abanye abantu behlulwa ukukhulisa izingane zabo. Lezi izingane zethu ziyimbewu evezwe nguNkulunkulu kodwa ayibeke kithi. Bese umuntu lithi iBhayibheli wokhulisa ingane ngendlela eyakubangeyayo ngumyalo lo obhekiswe kumzali kodwa futhi uqondene nengane, ngoba le ngane akusiyona yomzali ekaNkulunkulu, yikho uzoyikhulisa ngokwendlela kaNkulunkulu. Uma ungayikhulisi ngendlela kaNkulunkulu usuyinikela kuMoloki. Uma uyoyikhulumela lapha kwenziwe izihlambezo, kwenziwe zonke lezi zinto ekuthiwa zamasiko esingazazi ezingekho ezwini, ukunikela imbewu oyinikezwe uNkulunkulu kuMoloki, lokho uNkulunkulu akakufuni, akumngcwelisi lokho. Verse number 3. Ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu, ngimnqume kubantu bakubo ngokuba unikele inzalo yakhe kuMoloki, ukungcolisa indlu yami engcwele nokuhlambalaza igama lami elingcwele. Uyabona ukunikela ngembewu ebekwe nguNkulunkulu emzimbeni wakho kuMoloki, lokho kuhlambalaza igama likaNkulunkulu elingcwele, akulingcwelisi igama likaNkulunkulu. Kodwa la sithola ukuthi masikukhulekele lokho ukuthi malingcweliswe igama likaBaba noma likaNkulunkulu Baba. Ngakho ke indaba yokuhlela imndeni ayisebenzi noma ngabe kuthiwa umpofu kangakanani. uJehova uyabonelela
ngesikhathi uHagayi ebalekela uSara exoshiwe bese ehlane lapha ingane ikhala ilambile kungekho kudla engazi ukuthi uHagayi izokwenza njani bona iyafa manje ingane yakhala ingane naye wakhala webona engazi ukuthi uzokwenza njani. uNkulunkulu wabonelela waphendula ukuthi no, ngeke ife lengane izophila. Ngisho ukuthi noma uhlupheke kangakanani ungabulali izingane zakho, ngoba lezi ingane kuzona zakho kahle kahle ngezikaNkulunkulu. Mayithanda ukuyigcina ingane yakho uNkulunkulu uzoyigcina, kodwa futhi mayingathandi ngekayigcina. Konke kusesandleni sakhe, okwakho nje wena ukuthi khala kuNkulunkulu. Uma ubona ukuthi lezi ingane zakho zokuphazamisa, noma isemsebenzini kaNkulunkulu noma yikuphi okhuleka uNkulunkulu uthi Nkosi Jesu senganele ngalezi ingane, ngiyacela ukuthi makuhle kuwe ungivale ukuthi singabe savela. Kodwa futhi mayithanda izivele noma usukhulekile sizovela. Ngithi ngikuvezeke lokho, ungathi hayi uJali wathi hayi mase ngikhulekile kusho sekulungile. Cha. Lithi iBhayibheli intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Mangabe ezulwini wabekelwa ingane eziwu-10 and uNkulunkulu engafuni ukuthi zibe ngaphansi kwa-10, zizoba u-10. Uyathanda awuthandi zizoba u-10. Ngoba ngisho nakho lokho ukuthi abanye benze njengaye uThobani. Kusencwadini kaGenesis uJuda. Kuthi makufanele kutholakala inzalo bayilahlele ngaphandle imbewu. Akayilahlanga kukhondomu, akahlelanga umndeni, kodwa ilahlele ngaphandle. uNkulunkulu wambulala lowo muntu. Ngoba ubalekela ukuthi makwenzeke inzalo, ulahla inzalo yakhe kumoloki. Lowo muntu ke wobulawa nokubulawa, uNkulunkulu ke wambulala kuJuda. Njengoba besho la ukuthi lowo muntu obulawa nokubulawa ngoba uchitha inzalo. Kanti uNkulunkulu ubusise umuntu noma abantu wathi zalanani nande, bese abantu babe onqingilile. Angazi ke bazalana kanjani abantu masebe onqingile ezitabani noma ke kuthiwa ama lesbian nani kambe nama gay ngolimi kwe lwasemzini noma lwaphesheya. Ake size ke ephuzini lesibili elilandelayo. Kunezinto ke ezingenzeki uma singakazingcolisi. Uyazi kunento ongazizama ukuthi yenzeke, ukhuleke wenze lokhu nalokhu, yonke into ongayicabanga engeke iseyenzeke uma ungakazingcolisi. Ake sibheke uJoshua 3:5. Ngeke ngasho ekuqaleni ngathi sizofika kule ndaba, sesifikile ke ngokusizwa inkosi. Uthola lapho uJoshua wathi kubantu, zingcweliseni ngokuba uJehova uyakwenza izimangaliso phakathi kwenu. Zingcweliseni ngokuba uJehova uyakwenza izimangaliso phakathi kwenu. Iziphi lezi zimangaliso azenza uNkulunkulu? Joshua 3:5. Isimangaliso sokuthi kuvuleke le Jordan, esike sakhuluma lokho, avuleka amanzi ukuthi bawelele ngaphesheya. Kodwa ngaphambi kokuthi kwenzeke lokho, kwabiza ukuthi mabazingcwelise kuqala. Ngaphambi kokuthi siwelele ezweni lesethembiso ngaphesheya, kusibiza ukuthi masizingcwelise. Yikho namhlanje kunohlelo lokuvuna kwezono, ngoba inkosi uJesu siyabuya isifuna ukuthi masiwelele ngaphesheya, isifuna ukwenza imangaliso manje. Kodwa kusibiza nokho ukuthi masizingcwelise kuqala, kungenjalo ngeke asenzele leso simanga uNkulunkulu esokuthi asivulele amanzi sikwazi ukungena ezweni lesethembiso. Ake ngisho lento eyangisiza ukuthi ngize ngiphenduke, sengingayisho futhi ukuthi omunye umama wafika ekhaya, angazi kanjani ngangihlezi endlini, kodwa echaza iphupho lakhe ukuthi ugogo wami wayekholwa, ngiyamazi wayekholwa, impela wayemthanda uNkulunkulu, emphupha ehamba nomzukulu noma ingane encane bengasekho ke emhlabeni, naye ugogo ke nomzukulu, uma ngikhumbula kahle.
uthi lo mama abantu emanzini bebehla benyuka behluphekile kubonakala ukuthi baxakekile laba bantu basenkingeni. Uthi mayifika ugogo wami eqala ethi uyanyathela emanzini, mayiqala amanzi ukuthi kufanele manje ashone impela, avela avuleka amanzi kwavuleka umhlaba. Abantu laba abehla benyuka lapha emanzini bethi bazama ukungena ndini kule ndlela ahamba ngayo ugogo. Kwenzeka into efanayo ke la kuJoshua. Bangena kulamanzi noma bangena kule ndawo amanzi avuleka. Uhamba abapristi bephethe umphongolo kaNkulunkulu phakathi kwabo noma phambi kwabo. Kwaze uNkulunkulu mase bengaphesheya wathi kulawo matshe lawo akubekwe amatshe amakhulu ekuyakuba isikhumbuzo lapho abonakale lawo matshe. Batshela abantwana babo ukuthi kwenzakalani mhlazane bephume ehlane beyongena ezweni lesethembiso. Iphuzu lesithathu, uma uphambi kwaNkulunkulu umelwe ukuzingcwelisa. Uphambi kwaNkulunkulu nje umelwe ukuzingcwelisa, okuwukuthi thina ke sifuna ukuthi ngolunye usuku siyoma phambi kwaNkulunkulu simelwe ukuzingcwelisa. Sizozidlala ngawo wonke amazwi esiwakhulumile, noma mahle noma mabi, sizozidlala nokho. Lapho kuSamuel lokuqala isahluko 16 verse 5 kuthiwa lapho wathi yebo kunokuthula ngize ukuhlabela uJehova, zingcweliseni nize nami ekuhlabeni. Wabangcwelisa uJese namadodana akhe, wababiza ukuba beze ekuhlabeni. La uSamuel wayekhuluma lamazwi ethunywe nguNkulunkulu kuyokhetha oyakuba inkosi owenhliziyo kaNkulunkulu ebe inkosi esikhundleni sikaSawuli. Ngoba uSawule wafuna ukuthi into yamxabanisa noNkulunkulu, wazama ukuzenzela yena umhlatshelo, kanti ngumsebenzi kaSamuel lowo. Abantu bathi ke hayi ngizozivumela mina nje izono zami, kanti kunabantu uNkulunkulu ababekele lo umsebenzi ukuthi babe ngabavumisi. Uthi ke yebo kunokuthula ngoba uJesu wayebuza nize uze ngokuthula yini la, washaywa uvalo. Wathi ke yebo ngize ngokuthula, ngize ukuhlabela uJehova, zingcweliseni nize nami ekuhlabeni. Uthi uSamuel la, zingcweliseni nina bese niza nami ekuhlabeni. Abayi bodwa ekuhlabeni, baya nobani noSamuel. Uthi uSamuel zingcweliseni nina. Lalela ukuthi nemva kwalokho lithi nizwe wabangcwelisa uJese namadodana akhe. Ubani wabangcwelisa? Samuel. Uqale wathi zingcweliseni nina. Manje futhi sesithola ukuthi uthini, lithini iBhayibheli, wabangcwelisa uJese namadodana akhe ngoba babeya phambi kwaNkulunkulu. Okuwukuthi ngesikhathi ethi zingcweliseni kusho ukuthi zihloleni nina yiziphi izona ekumele nizivume. Base bezivuma lapha kuSamuel ngoba uyena obangcwelisa. Futhi bekumele bakhumbule ngenzeni errong phambi kwaNkulunkulu ezongeza ukuthi ngingakwazi ukuma phambi kwaNkulunkulu. Kwase ukuthi lo ogcotshelwe ukubangcwelisa wabangcwelisa. Wayeseyababiza ukuba beze ekuhlabeni. Bebengeke baye lapha ekuhlabeni bengangcweliswanga. Manje inkinga kaSawuli wagijimisa ukuyohlaba engangcweliswanga, onile ngokuthi engalalelanga izwi likaNkulunkulu. Wathi makabulale wonke ama-Amaleki nezimvu zakhona, yonke into yakhona, yena washiya ezinye izinto, waqeda wagijimisa ukwenza umhlatshelo. Uya kanjani ethempelini likaNkulunkulu ungcolile? Uziyele wena uyokwenza umhlatshelo ungcolile. Yilento yaxabanisa ke noNkulunkulu uSawuli ukuthi waqala wangcola wona ekoneni kwakhe, akalindanga ukuthi kufike umntwana kaNkulunkulu angcweliswe nguye, kodwa wazama ukuzozingcwelisa yena, xabana noNkulunkulu.
nanzo ke inkinga la ikhona ukuzixabanisa noNkulunkulu ukuzama ngokwendlela zakho ukuthi ungcolile wonile uxabene noNkulunkulu uyosozixabanisa okugcina musuthi uziyela wena usudinga manje ozokumela ozokunxusela phambi kaNkulunkulu ake sibheke lapha futhi Exodus 19 verse 10 uJehova wayesethi kuMose hamba uye kubantu ubangcwelise namuhla nakusasa why kuthiwa ubangcwelise bangcweliswa ubani abantu nguMose namuhla nakusasa yini ezobangcwelisa kuze kube izinto ezimbili ngikholwa ukuthi babevuma izono zabo ngoba uma uthi mhlambe wabangcwelisa ngokuthi ahlabe why kumele ahlabe izinto kuze zibe mbili kanti makumele bayolungisa lapha bayoshaya iqueue kungaze kuphele izinto ezimbili kulukhulu nokuthalala uMose ngoba ubhizi uMose yabangcwelisa abantu ubangcwelisa namuhla nakusasa bahlanze izingubo zabo elithi iBhayibheli babusisiwe bahlanze izingubo zabo ukuze bangafunyanwa behambaze babe sebelungile ngosuku lwesithathu ngokuba ngosuku lwesithathu uJehova uyakwehlela entabeni yaseSinayi emehlweni abantu bonke njalo lekuphuzo sikulona abantu mabezohlangana noNkulunkulu bamelwe ukuzingcwelisa inkosi uJesu yabuya kumele sihlangane naye emafini simelwe ukuzingcwelisa kumele kube khona abantwana bakaNkulunkulu abazosingcwelisa kodwa futhi kuqalwe ukuthi ezingcweliseni nini ukuthi kuqala mina ngivume mina kube ngimina engiya kumntwana kaNkulunkulu abese yangcwelisa yena indaba iqala kithi ayiqali nje ngomntwana kaNkulunkulu eqhamuke sezokungcwelisa ungashongo lutho wena ungizanga lutho wena no dingaqale kuwena njengoba lana lokhu Samuel esizwe ukuthi uthi uqale athi zingcweliseni nina zingcweliseni abese bangcwelisa yena futhi usho ukuthi ngesikhathi ubhala izono zakho phansi uyazingcwelisa wena Mose ukhuluma nobaba umpostoli uyakungcwelisa bese ube ngcwele kuNkulunkulu yikho ethi uNkulunkulu uyakubangcwele ngoba mina ngingcwele yikho ke ethi masikhulekele ubungcwele mayithi ke malingcweliswe igama lokuchaza ukuthi kahle kahle kufanele sikhuleke Nkosi sembuzilele izono zethu ezingalingcwelisa igama lakho ngoba uma uhamba la emgwaqweni eceleni mhlambe kunento ongayazi wena ukuthi i-wrong kodwa musu ukhuleka lo mkhuleko uNkulunkulu uzokuvezela ukuthi wrong kukhona abanye phakathi kwethu bebekhola behamba bezimpintshe bengabesifazane bezimpintshe ngamabhlukwe bengazi ukuthi ku-wrong ngamanye amazwi bebelihlambalaza igama likaNkulunkulu phambi kwabantu namadimoni bengalingcwelisi kodwa kwembuleka lento uNkulunkulu wayembula lento entabeni endlu kaJehova kuyabonelela ukuthi ma kunxuselwa abantu kunxuselwa abathunjiweyo naba bakhona namhlanje kunxuselwe labangakholwa khona kade bengakholwa sebekhona namhlanje ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu emhlabeni siyathola ukuthi ke ngosuku lwesithathu uJehova uyakwehlela entabeni yaseSinayi emehlweni abantu nangempela wehlela eSinayi emehlweni abantu kodwa kwakunomkhawulo kwakuvunyelwe uMose noAaron ukuthi bakwazi ukuya entabeni abanye babengavunyelwe nasilwane nantoni na ngoba intaba kaNkulunkulu ingcwele kodwa uNkulunkulu wayesenzela ukuthi mababone inkazimulo kaNkulunkulu babone amandla kaNkulunkulu bezwe uNkulunkulu ekhuluma noMose babe beyakholwa ukuthi uNkulunkulu uthunywe uMose uthunywe uNkulunkulu ngoba inkinga yabo abanye babo bebengakholwa ukuthi
uMose uthunywe uNkulunkulu. Kunezinye izinto uNkulunkulu azenzayo phakathi kwethu eziyisimanga, azenzela ukuthi sibone ukuthi abantwana bakhe bathunywe nguNkulunkulu, kusizakala thina, and lokho ukwenza ngenxa yegama lakhe. Ngicabanga ukuthi kuJeremiya 32 mangaphosisi ethembisa uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli ukuthi bazophuma ezweni lokuqila, ethi kodwa lokho engikwenzayo angikwenzi ngoba ningcono noma nibahle, ngikwenza ngenxa yegama lami, ngoba abantwana bakhe bebizwa ngegama lakhe. Abantu baseBhabheli bebebazi ngegama likaNkulunkulu. Cishe ngeke ngayisho lento ukuthi mase kungcweliswa igama likaNkulunkulu kwesinye isikhathi kubiza ukuhlupheka mangabe uNkulunkulu esefuna ukuthi makungcweliswe igama lakhe. Yazi suddenly sekuvuswa isithixo lapha ekufanele wonke umuntu akhothame kusona, kanti uNkulunkulu ufuna ukungcwelisa igama lakhe. Wabiza ukuthi abantwana bakaNkulunkulu mabazidele badele ukuphila kwabo ukuze igama likaNkulunkulu lingcweliswe. NoDaniel kwadinga ukuthi makazidele ukuze igama likaNkulunkulu lingcweliswe, kube khona abantu abaphendukayo. Kwesinye isikhathi sizohlelwa ubunzima esingazi sizophuma kanjani kubona, kodwa into engiyifundile uthe uNkulunkulu mangaba lapho kulokhuza kuMateyu 16:23 lapho moqala verse 22, emva kokuthi inkosi uJesu ikhulume ngokufa kwayo, athi uPetru hayi ngeke ngivume, noma lapho uyakhona ngizobe ngikhona. Kube ngazi ukuthi uzibone namandla uPetru ukuthi uzoyivimba yonke into embe ezokwehlela inkosi uJesu, ebese ethi inkosi uJesu emva kwami Sathane, ngoba wena awubheki izinto zasezulwini kodwa ubheka okwaphansi. Yayibona indaba, akazi ukuthi uhlelo lwasezulwini luthini. Uhlelo lwasezulwini belimbizela inkosi uJesu mayedlule ehluphekeni, idlule ethuneni. Kodwa umuntu ngokobuntu akafuni ukufa. Umuntu ngokobuntu akafuni ukuthi umngane wakhe afe. Kanti lokho kufa bekuzosivusa. Empeleni ubezongena emathuneni ukuzosikhipha khona. Bekumele inkosi uJesu ukuthi izongena ethuneni ukuze sikhiphe, ngoba uma ibingangenanga khona bengesiphume ethuneni. Hayi bese ngeke siphume, bese ohlala emathuneni ezibona phakathi. Kodwa ngoba inomusa yafika. Kodwa ngoba uphethe kwangena izinto zenyama ukuthi ukufa no. Ithi inkosi uJesu no. Wena unaki izinto zasezulwini, unako komhlaba. Yikho ucabanga ngalendlela ilevel yomqondo wakho ayikakafika ezulwini. Yikho iBhayibheli lisitshela ukuthi akuguqulwe isimo sengqondo, ngoba umuntu osenyameni uma ingqondo yakhe ingaguquliwe, ilevel yokucabanga kwakhe iba sezintweni zomhlaba, ezintweni zenyama, ayibikho ezintweni zikaNkulunkulu. Lapha ku-Exodus 19:22 sithola ukuthi nabapristi abasondele kuJehova bazingcwelise, funa uJehova abadumele. Ngisho noma ubani, noma ungumfundisi, noma ungumpristi, noma uyini, kodwa ubizwa ukuthi zingcwelise nawe. Kungenjalo uNkulunkulu uyakudumela. Ngeke ngasho ekuqaleni ngathi uNkulunkulu unomusa, uNkulunkulu unolaka. nguNkulunkulu oyedwa lo, kodwa futhi umusa wakhe uyabekezela. Uma ungabheki izono zakho sowone ngaso, uzongifakazela ukuthi uyabekezela. Ukubekezela kukaNkulunkulu kubanzi kujulile, angeke ukwazi ukuqonda. Wathi uSawule esezingela amakholwa, ngazi noma kukhona abanye akababulala yini, kodwa wabazingela bahlukumezeka abantwana bakaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Wabuya uNkulunkulu wathi yisitsha sami lesi ngiyosebenza ngaso. Musa kaNkulunkulu ke lowo. Kanjalo umuntu intukuthelo kaNkulunkulu mayisivutha, ivutha amalangaphi, ivuthe
uthe abese ayoyibeka esihlogweni kube amalanga abavutha lapha esihlogweni kanti lapha esihlogweni kuvutha intukuthelo kaNkulunkulu. Laba abasezulwini bona umusa kaNkulunkulu abakuwona ngoba nesihlogo sidalwe uNkulunkulu. Lapha ngala kubusa umusa kaNkulunkulu, ngale esihlogweni kubusa intukuthelo kaNkulunkulu, and le ntukuthelo izoba khona kuzibe naphakade. Nomusa kaNkulunkulu kwaba ufumene umusa bawugcina uyohlala kubona kuzibe naphakade. uJesu Kristu inkosi. Ayisigcine lapho ke namhlanje ngazi ke ngokuzayo kodwa kungenzeka siqhubeke ngayo indaba yobungcwele. Mhlawumbe kodwa singenzeka sibheke kakhulu ngokweTestamente elisha noma isivumelwano esisho ukuthi leli gama uNkulunkulu athi unguJehova, igama lakhe akubizwa ngalo kube isikhumbuzo izizukulwane ngezizukulwane ukuthi lithini leli gama, ubani leli gama esizukuthi malingcweliswe leli gama lakhe uBaba uNkulunkulu. Ngicela sibhala amehlo. uNkulunkulu oyingcwele, Baba onamandla, wena odalile izulu nomhlaba, siyakhothama phambi kobuso bakho sithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Jehova Sebawudi. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho, indalo yonke idumisa ubukhulu bakho. Nkosi yamakhosi, nezilwane lapho zilabile zibheka wena, ney'ntaba Nkosi yamakhosi lapho uzibuka. Nkosi yamakhosi, uqhuma amalangabi kube nevolcano. uNkulunkulu onamandla uyesabeka, ney'lwane ulandle Nkosi yamakhosi ziyakubuka zithuthumele. Kodwa umuntu Nkosi uyehluleka ukuthi abuke wena abese yathuthumela uma esesenyameni. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga ngokuthuma indodana yothando lwakho ukuthi ize emhlabeni ingene emgodini emathuneni lapho kade siboshelwe khona ngokufa kokugcina. Kodwa Nkosi Jesu, wena wafika wazothabatha izihluthulelo zesihlogo Nkosi ukuthi usikhiphe emathuneni, usikhulule size sibe ngabantwana bakho, sizalwe ngembewu yezwi, imbewu engabuniyo, imbewu emile kuze bengaphakade. Masiphile ngayo ke le mbewu, sihlale ngayo Nkosi yamakhosi. Sisizeke uNkulunkulu oyingcwele ukuthi sithele izithelo zikamoya, sihlale emvinini onguwe Nkosi Jesu, ukuze sithele. Uthena ke Nkosi Jesu, igatsha elithelayo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Yikho ke Nkosi siney'nkinga ezingaka ney'nselelo ezingaka Nkosi, ingoba ufuna ukuthi sithele kakhulu. Nkosi yamakhosi, siyakhumbula uSolomoni wamenzela umusa ukuthi abe nokuthula ekuphileni kwakhe Nkosi yamakhosi, kodwa lokho kuthula abanakho cishe yikho kwamdalela iy'nkinga ukuthi Nkosi athathe laba basifazane bezizwe ngoba ubengaxabene nalezo zizwe, kwase kuba lula ukuthi aye kwabezizwe. Kodwa Nkosi, abanye ababexabana nalezi zizwe Nkosi noma babethanda ukuthatha kuzo hleze bebengeke bakwazi ngenxa yempi eyayiphakathi kwabo. Yikho ke Nkosi kuhlunga igatsha elithelayo. Yikho Nkosi sihlangana nalezi zinkinga, sikubonga ngazo uNkulunkulu oyingcwele. Sithi kuzo Nkosi yamakhosi malikhazinyuliswe lingcweliswe igama lakho. Sithi umbuso wakho mawufike Nkosi. Wafika Nkosi koDaniel ngey'nkinga bephothwe emphandweni ey'ngonyama, kwaba ukungcweliswa kwegama lakho. uNkulunkulu onamandla, sisize ukuthi sibekezele, size Nkosi ukuthi ungavumi ukuthi unyawo lwethu lushelele nalapho Nkosi usihlunga khona. Kodwa Nkosi yamakhosi, sisize ukuthi sifunyanwe Nkosi sinjengegolide, ngoba wena Nkosi uyahlanzisisa njengomhlanzi. Nkosi Jesu ehlanza ngensipho yakhe, ngiyakholwa ukuthi insipho Nkosi iyaluma Nkosi yamakhosi empahleni ukuze ihlanzeke kusuke ukungcola. Yikho amanzi ewodwa engenansipho
ayehluleka ukuhlanza impahla ihlanzeke kahle. Kudingeka lensipho Nkosi yamakhosi, siyabonga nangale nsipho eyizwi lakho othe kubafundi bakho nina senihlanjululiwe ngezwi esengilikhulumile kini. Siyakholwa Nkosi yamakhosi ukuthi namhlanje usihlambululile ngezwi olikhulume kithi. Sesiyakuzikhumbula izono zethu, sizivume sizishiya. Siyabonga ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi ngempela Nkosi yamakhosi igatsha elithelayo uyalihlunga Nkosi kuba lithele kakhulu. Nkosi yamakhosi silingelwa khona lokho ukuthi sisondele kakhulu kuwe. Sisizeke Nkosi yamakhosi ukuthi singabe sisabheka into zomhlaba. Ushilo Nkosi kuJeremiah 51:50 ukuthi thina sesiphunyukile enkembeni masingabe sisabheka emuva, kodwa Nkosi uthe iJerusalema malihlale ezinhlizweni zethu, sibheke lelo Jerusalema elisha Nkosi yamakhosi elingenziwanga ngezandla. uNkulunkulu othoyingcwele namasango akhona Nkosi avuliwe kodwa akuyikungena ukungcolileyo. Siyakhuleka Baba othoninamandla ukuthi Nkosi usilondoloze, uthume ingelosi yakho imise nxa zonke, isikhulule Nkosi nakukho konke ukulingwa. Uyale izingelosi zakho ukuba zisihlenge zisikhulule, singaqhuzuki njengabantwana bakho. Siyakhuleka ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi Nkosi usibiyele ngemuva nangaphambili, ubeke isandla sakho phezukwethu, usisize Nkosi ukuthi singaduki endleleni yakho yobungcwele, kodwa Nkosi sihambe ngabo ubungcwele. Noma siphila Nkosi phakathi kwemndeni yethu, othena Nkosi siyakuzondwa nezitha zomuntu, uthena kuyakuba ngabendlu yakhe. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi ukuthi usilondoloze nasemndenini yethu uNkulunkulu othoyingcwele. Usipha amandla Nkosi okunqoba noma Nkosi sithupha, noma sizondwa, noma kukhulunywa konke okubi ngathi, noma sishaya inyumbazana. uNkulunkulu othoyingcwele siyakhumbula ukuthi ukhokho wethu Abrahama into wayisho yokuqala kuyena wathi makaphume ihlotsheni zakhe nakubantu bakubo. Sisize Nkosi ukuthi ezingqondweni zethu siphume ihlotsheni zethu zegazi nakubantu bakithi, kodwa Nkosi sibe kuwe, sihambe sikuwe, sihambe ngobungcwele ukuze Nkosi igama lakho lingcweliswe sibizwa ngalo naphakathi kwayo imndeni yethu. Sisize siphile ngobungcwele naphakathi kwabantu, naphakathi kwemndeni yethu, naphakathi kwabahluphi bethu, njengalokho Nkosi Jesu uthe usulenga esiphambanweni kubuhlungu, impikili zikubethelele, ulenga kanye nezoni ngapha nangapha, uhlanjalazo uthweswe umqhele wamefa. Nkosi yamakhosi wakhipha amazwi asithusayo nasimangalisayo, wathi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Sisize msindisi wethu ukuthi bonke abahluphi bethu sibathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Yilaba Nkosi ababakhwele abenza lokho akusibo. Nkosi yamakhosi asiyilwi nenyama negazi, kodwa silo nayo umoya. Nkosi yamakhosi ayibusa kule mkhathi. Siyabukhuleka Nkosi yamakhosi ukuthi usifundise ukukhuleka, usifundise Nkosi uqonda izimpi zethu, ukusifundisa uqonda ukuthi kanti wena Nkosi ungubani. Njengalokho abafundi wathi usuyalile ulwandle lwathula lathi du, bayabuza ukuthi kanti ngubani lo. Bebehamba nawe baze bangene nawe Nkosi Jesu emkhunjini, kanti bebengazi ukuthi ubani. Babuza sebebona izimanga. Sisize Nkosi Jesu ukuthi sikwazi siqonde ukuthi ubani. Sazi Nkosi ukuthi wena ukuthi lapho uhamba nathi noma sibhekana nezivunguvungu, kodwa Nkosi unamandla okuyithulisa masiza kuwe. Sisize uNkulunkulu othoyingcwele siqonde sikhumbule ukuthi sihamba nobani. Sibonga ukwazi Nkosi ukuthi umkhulu wena ongakithi kunalo osezweni, noma izimpi zisehlela nxa zonke ngapha nangapha, kodwa wena Nkosi Jesu ongakithi unamandla. Unamandla Nkosi Jesu wena oyenza ukuthi Nkosi uElisha akhuleke, ukuthi Nkosi Jesu wena wambule kubonakale impi esizungezile, sizungezwe impi yomlilo. Siyabonga uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi sihamba sizungezwe izulu, sihamba sizungezwe izingelosi, sihamba sizungezwe impi yomlilo, sihamba siyilangabi lomlilo uqobo lwethu. Kodwa Nkosi abanye bethu abazi ukuthi bahamba nobani, bayabuza namhlanje ukuthi kanti ngubani lo. Nkosi yamakhosi siyabonga ukwazi ukuthi uyazithulisa ivunguvungu, noma ngabe singazibona Nkosi sibone sengathi siyafa namhlanje, kodwa Nkosi yamakhosi asiqedwa. Lisho kanjalo izwi lakho ukuthi noma sibula usuku nosuku sihlukunyezwa kodwa siqedwa.
Nkosi yamakhosi, umuntu wangaphakathi wenziwa bemusha njalo usuku nosuku. Siyabonga uNkulunkulu othona amandla ukuthi inkosi yamakha njalo umuntu wangaphakathi ukuze inkosi sihlangabeze emafini ngosuku zokuya ngalo nangalelo horo zokuya ngalo. Sisize emsindisi wethu ukuthi sihlale silungele Nkosi ngoba uthezwini lakho iholo nomzuzu asilwazi uyabuya ngalo. Nkosi uthena nendodana yomuntu ayilwazi nezingelo sazilasi kodwa ngokukhala kwexilongo usemakhosi yesa. Siyabonga uNkulunkulu othengile ukusikhumbuza le ndaba. Siyabonga Nkosi ukusifundisa namhlanje ukuthi inkosi impela malingcweliswe igama lakho nokuthi inkosi masizingcwelise thina nokuthi abantwana bakho Nkosi obagcobile ibona abazosingcwelisa uma siqale thina sazingcwelisa. uJesu Kristu inkosi siyafisa nathi ukukhuphukela Nkosi entabeni yakho. Nkosi yamakhosi siphile ngobungcwele kuleyo ndawo ingunaphakade indawo sikhethele kuyona nosibizele kuyona indawo ephakeme. Yikho Nkosi izwe lingasifuni ngoba usibizele endaweni ephakeme izwe elingekho kuyona. Baba uthi ingcwele ikhala lethu akusilone la kodwa lisezulwini. Sisiza amehlo ethu sobhekise ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.